radio that makes you happy. Radio Inkezo. Umculo amaskandi uKhuzani Mpungose usephumela obala ngokukhwela deleke lo wayengumsakazi Ukhozi FM ungizwe umfoka Mchunu kwi-album yakhe entsha esihloko sithi Inja Nogodo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili. Igama lami ngumfezeko uNtuthuko wakho mali bathi la sibona amakomenti. Mawuthi usemusha la ekhaya ngizocela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukhomenta, ukulike nokushare okukhulu kunakho konke. Umculo amaskandi uKhuzani Mpungose usephumela obala ngokukhwela deleke kulo engumsakazi Ukhozi FM ungizwe umfoka Mchunu kwi-album yakhe entsha ethi Inja Nogodo. uKhuzani uthi uyena ungizwe waqala ukukhuluma kabi ngaye emsolo ngokuthi uthwele njengoba ephumelela emculweni ngesikhathi eshonela ugogo wakhe lapha uKhuzani ungizwe ubehamba ekhuluma ngaye lapha nethi uthwele ngogogo wakhe. Lento ibimcika ngempela lapha uKhuzani angazi ukuthi ubeyithathaphi umfoka amacingwane. Ezinye zezinto eyacula ngazo lapha kwi-album yakhe ezashiwo nguyena uqobo aziphumi kuyena uKhuzani. Ukwenza isiqiniseko salokho wenze nesiqiniseko sokuthi afake kuphela amagama show yena kuphela nongizwe na kukhona namaclip esikhulumela yena kuwona kusho lapha uKhuzani. Lo mculi wentandakazi ukubalandeli bomculo amaskandi lapha kukhona lapho akhala khona ngongizwe ukuthi wamnqabela ukuba meme wayengumangameli wezwe lapha uMnumzane Jacob Zuma emcimbeni wakhe igcwalisa imabhida. Uthe ungizwe wazi wamduba lapha necasulwa ukuthi ufuna kumema uZuma embuza ukuthi umisaphi umengameli esophumele emandleni lapha futhi ongeke aphinde aphathe izwe kubene khona semandleni njengamanje. Uthi uxakile uma sombona sephenduka esishoshovu lapha sokuthi ukhishwe uZuma ejele. Ngokukhuluma ngamakhosikazi kangizwe lapha uKhuzani uthi lokho kushiwo ngomeni lapha wakuzwa ngenye amakhosikazi akhe ungizwe lapha nemtshela ukuthi ngeke basaqhubeka nokuzalela ungizwe ngoba akasaqashwa ndawo futhi wenzisa izinto okohlanje. Ithinto lapha nomacingwane ungizwe umfoka Mchunu lapha akalibambanga ucingo kwaze kwashaya isikhathi sokushicilela. Nganza kwethu bekuyilona idaba enginilethele lona lelo namhlanje kwezisenkezweni. Ngifuna ukuzwa ukuthi ukuthini okwakho ukuphawula mayelana nalolu daba luhambe lapha ku-comment section ufike udluliso wakho umbono. Ngaza kwethu bekumnandi ukuba nani, sihlangane futhi kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Niphathe kahle, ngakhohlwa ukusubscribe, commenta, ulike nokushare. Nibone usuku lumnandi, ngithanda kakhulu. Yabare ulalelo umuntu umemeza ngathi uyakhala uyalila uthi yivula